siyawina masowina sonke ngizawaphatha amathikitheni laba beninikeze wona ngizawaphethe hayi uyalini khona into emnandi ke ngicela ukunitshela yona asa-ona ama-cellphone noma asaphelelwa amabhetri asa-right angithi sesiphelelwe namadatha uposta angithi awukeke nishayele komasipala wetheka izandla ngoba i-Wi-Fi seyivulekile sekuntararanta shayela umasipala wetheka izandla khuphuka umasipala wetheka ukhuphuka umasipala wetheka ukhuphuka yabona nje uyalaphaya kuleya ndawo le abaye bathi uwifi uya ukuthi ufunde kanjani bese uvele nje ubhala ukuthi eThekwini